all my effort, bro. All my effort, bro. You just playing with me, bro. Why? I'm sorry, manje yakhala. My sister lento yenza yakho right. Ngicela ngenye umntwana. No, like makana ngimela understand. Awungeke phela yena uca maka wena uca ukuthi ngisatisfy ubani hawu. Wabo ngamthengi ke likhulume nibe ne meeting. Angithi ngiyasho ukuthi uyaprovider bekangekaza phela ngithi ngeke akwazi ukuzenza zonke at least khona uhedge yena uzenza Bro, kuyo yonke into engikwenzela yona mfethu. Kuyo yonke into engikwenzela yona. Ngiyaxolisa ekhaya. Uthi uhesh wenzani? Uyakwazi ukungipha kahle. And then akakunika imali. Yeah, So wena uyabalansisha. I can say that. Nah, my sister, labo lento yenza yakho right. Sorry mfethu, this is not good. Uthi askisi indoda isani? Ngiyaxolisa babe. Mfethu, Ngicela ukhuluma singakhuluma ngayo lento leyo. Mafike endlini because manje ngibusy because no-hedge nayo uqeda ukuphuma njengoba sikhuluma so. Mangathi-ke sikhuluma ngefone Hayi my sister, lento yenza yakho right. So uchaza ukuthini njengoba umithi nje manje ingane uthi ingane yaba Umithi? ingane ka-hedge. Ingane kaheshi. Yebo, ngithi phela obvious ngibhedeni wenza zona. That's why ngizomithela yena. So so wena bazi ukuthi ingane yakhe the whole time. Eish. Angithi bekazokwazi ukuprovide umntwana ngizokubhakalela umntwana ongasukathi. Bekazoyazi la. Maka nani wayifonela mina hayi cha nisukane nami.